Sibheke umthetho wendalo wesibili, principle of correspondence, okusho ukuthi kuhlobene, kuyafana noma kucishe kufane lokho kungaphezulu nalokho kungaphansi. Nalokho kungaphakathi kithi emzimbeni kuyafana nalokho kungaphandle, kanti futhi kuyafana nalokhu okukhona emkhathini. Ziningi izibonelo engizozikhombisa ngezithombe bese ngiphinde ngikululeka ukuthi ngasekugcineni kwale video kukhona isiqeshana esithanda ukuba imizuzwana ecishe ibe isishiyagalombili ezobe ikhombisa ububanzi bezwe noma be-universe esiphila kuyona. Uzobe soyibonala-ke nawe ukuthi makuthiwa izulu liphezulu lesibhakabhakeni kusho ukuthi likude, kanti izulu ilona leli esiphila kulo njengamanje, alikho elidlula leli, ukuthi nje ingqondo yethu ayikuboni lokho. Ake sibheke-ke i-law of correspondence or principle of correspondence, okukhombisa ukuthi lokho okungaphakathi kuyafana nalokho kungaphandle. Kungaba imicabango yakho, uma ucasukile kuqala kungaphakathi kuqala kusuke kuwucaso okungaphakathi bese ukuphimisela ngaphandle. Kungaba mhlambe imizwa yokudangala, nakhona kuqala ngaphakathi bese wena ukukhombisa ngezenzo ngaphandle. Kanti-ke futhi masibheka-ke nje izinto ey'ningi la emhlabeni, imicabango yethu-ke kakhulu isikhathi esiningi iyona ekhombisayo ukuthi ngaphakathi ngabe yini into esiyicabangayo. Kubalulekile ukuthi osukwini uke unikeze nje isikhathi mhlazane uhlaselwe mhlambe imicabango kakhulukazi emibi, ukuthi ungayisusi leyo micabango emibi, i-acknowledge noma ukuvume ukuthi ikhona leyo micabango, bese uyashintsha umcabango wakho, uwushintshe ube i-opposite yalento osuke uyicabanga. Mhlawumbe uma ucabanga into ekukhathazayo ungacabanga into ekujabulisayo, ngoba umqondo wakho awuyazi i-event noma isimo esiyisona sona. Uma uzohlezi ucabanga ngokukhathazeka, umqondo wakho uzokusiza ukuthi uthole futhi ukukhathazeka ngisho ku-experience yakho-ke. So kubalulekile-ke izinto ongazenza-ke njengomuntu uku-aplya i-principle of correspondence, ukuthi ungake uthathe nje osukwini uke ubhale imicabango yakho le othi wena mhlambe ufuna ukuyishintsha. Ngabe nje osukwini imiphi imicabango ekuhlaselayo mhlambe, bese-ke uyayibhala phansi ukuze uzoshintsha indlela ocabanga ngayo ngaleyo micabango yakho emibi, uyishintshe ibe imicabango emihle. Mhlambe kuzongahlali kahle noma mhlawumbe angizuthola amazwi okucacisela ngendlela elula, kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzokuthola lokhu esikhuluma ngakho nokuthi kusho ukuthini. Yonke into masibheka umntwana mayephila ngaphakathi usuke esevele esephila esenempilo, kodwa usuke engaphili ngaphandle. So njengoba engaphakathi makukhathwe umbilical cord uyaphila aphume emhlabeni ongaphandle, nalapho akasezoqala khona-ke naye impilo yakhe ingabe isaba ngaphakathi esiswini sikamama, kodwa abe ngaphandle la akasezoqala khona-ke afane nami nawe nawo wonke omunye umuntu, okufanele ukuthi aqonde ukuthi lokho okungaphakathi kuye emzimbeni kuyafana nalokhu okusemkhathini esibhakabhakeni. Yonke into oyicabangayo engqondweni yakho ayipheleli nje emicabangweni wakho, kufana nokudla okudlayo kuyakhombisa ngaphandle emzimbeni ukuthi mina ngabe ngidla kahle noma ngabe mina angidli kahle. Ziningi izinto nezibonelo mhlambe ngizoyikhombisa kulezi izithombe ezilandelayo, ukukhombisa ukuthi lokho okungaphakathi kuyafana nalokho okungaphandle. Kuqondeke lokho ukuthi njengoba ucabanga wena, ngithi lento siyenza ibe ngathi ngoba sifunda lolu lwazi ukuze sizokwazi ukuthi silusebenzise ukuqonda umhlaba esiphila kuwo, nokuthi singadlalwa abantu abanalolu lwazi. Wena usuyazi manje ukuthi nawo amaqabunga ngomthetho akuwona nje amaqabunga kufanele ngiwazi ukuthi yanamavenzi amangaki noma ameyisiphi isimo. Mhlambe wena uke ubone ngathi asikho isidingo sokwazi ukuthi yini amaqabunga, kanti yonke into ekhona ihlobene la emhlabeni. Kufana nokuthi amaqabunga ayafana
nawe ngaphakathi emzimbeni wakho. Imithambo yegazi ehambisa igazi emzimbeni wakho iyafana neyeqabunga. Nokuthi-ke mangabe ubheka izinto ezenzakalayo emhlabeni, mangabe uzobheka kule video le engizoyidlala ngasekugcineni ebizwa nge-Power of 10, ngiyacela ukuthi uyibuke ukuze uzoqonda ukuthi yonke into ekhona la emhlabeni ihlobene. Akukho okukhona okungahlobene nokunye. Thina abantu sihlobene nezilwane, sihlobene nemfuyo, sihlobene nje nemvelo, ukugabalala kwayo. So kubalulekile ukuthi uqonde lokhu, wazi ukuthi wena uhlobene futhi uhlobene kanjani nendalo. Ngesimo sokufana noma sokubukeka uyafana, kanti-ke mase sewukufundile lokhu sesizogxila ngelinye ilanga sesikhuluma ngokuthi-ke manje njengoba mina ngifana nalokho okungaphandle, ngihlobene nemvelo, ngabe manje ngisebenzisana kanjani-ke nemvelo ukuthi ngikwazi ukuthola amandla kwemvelo. Kodwa-ke ividiyo yangelinye ilanga leyo okwamanje nje kuqonda ukuthi lokho okungaphakathi kuyafana nalokho okungaphandle, nalokho okungaphandle kuyafana nalokho okusemkhathini noma esibhakabhakeni.